umuntu naye engene emzini thizeni waqotha wabulala kwasani wayophuma ngale leyo nto leyo ihlasimisa umzimba uthi ngisho uyicabanga impela kuvuka uhle mvana isenzo impela bonke abantu abaye besibabaze kugcwale ngisho emaphepheni ukuthi awu sasibi senzo esenzeke lapha kwaSibanibani abantu bayakhuza impela kuba bangayenzi lento ebhlungu kangaka asiyifisi abantu mabathandana abantu kusama abantu babazwane siyacela yini wrong mangeshela izingane zonke zomndono owodwa ngazo ngawuphuma ngale nakhona ngorong futhi ngifika nothando ngoba phela lento ayandele bani sezingidiscussa kabi manje lezi ngane ngazathi manje sengenze into wrong emndenini ushela usisi wami wena futhi washela nosisi wami bani yebo ngibeshelile usisi bakho ngimeshelile nomunye ngimeshelile nomunye ngimeshelile nomunye futhi ngimeshelile ngiyanithanda yini manje yenza ukuthi nimonelane ninodwa egcekeni ngoba phela lento ikhomba ukuthi ninekusasa impumelelo le ukuthi nivele nonke nithandeke egcekeni kuyimpumelelo lonto le nina nidinga ukuthi ngabe ningikhotha phansi njengoshukela ngendlela ekufuna be kuyona ngani ngoba ngiligugu nginalenhliziyo mina engajwayelekile ekhandelweni na kuloya mndeni ngifana nento mina engatholakala kalula once in a decade yini manje kuthathwe ngazathi manje sengizintembi manje intembi engazathi uyabona ngoba lento kufuna be ngisho uhulumeni la uyangenelela lapha athi mfoka bani lesi siphiwo naso sinalo uxhaso siyaxhasa mawufuna ukuthi labantu bekugane singakulobolela bonke uxhaswe ngoba lento eyenzeke ngoba awuzenzi inhliziyo le isiphiwo lento lena hawu usudiscusswa kabi ngathi manje wena awushiyi lutho yebo ngishiyi lutho kini ngiyanithanda umndeni wakini isibongo senu siyitype yami niyitype yami nina yini manje wena ufuna ukuthandwa wedwa uthini ngosisi bakho namonelana nje nini odwa egcekeni kanti anithandani nini ayisuka